Yiso leso sikhathi kulo lelo hora sangena isibhukabhuka sentokazi. Ngiyakubingelela lapho ngibukeli ngasekhaya ubingelela usiteteleka intokazi yakoNdlovu phansi eMelmode. Ngizosho njalo namhlanje. Ngithi ngikubingelela bukhoma kwisiteteleka media uhlelo ingonyuluka. Namhlanje ngifuna sihamba nje. Sithi siyateteleka kulo lolu hlelo. Namhlanje ke mbukeli sibhalelwe uLungile engokwaNcele ufisa sisize uma wakhe umama uNcele phansi kwamashu kwaF siya kwaG la udaba luzokwenzeka khona. Inkinga enkulu ingaka asazi ukuthi kuzokwenzakalana egcineni, asazi futhi ukuthi konakale kuphi, kodwa engikwazi ukuthi ubangwindlu ukuthi yabani le ndle bangwayo wena kwakuthi uhambe nami siluze lolu daba ukuthi lithini uteteleke nami uthi teteleka siyateteleka. Hayi ke bese ngiyangimingisela mase ningibona asambeke mbukeli siyoza ukuthi ithini ingonyuluka namhlanje asambe mbukeli. La Ngiyasola ukuthi ngoba isibongo angazi ukuthi waNcele ngiyibona ukuthi phela lapho kunevigate. Ilula ke ngoba ingakuwena thina okwethu masifika kubo ngabo ukuthi sibabuza iphepha elibagunyazayo ukuthi beze behlale. Manje ufa lokho zengithatha isilokhuzana. Angifuni lokho. Awufuni lokho. Inkinga umsebenzi wethu awenziwa ngaphandle kwakho. Ngithatha isithombe. Hayi isithombe akusisi isithombe. Siqopha inkulumo esuke siyenza ukuze naye uxolile ulo usisu okuwuye osibizile wasiletha la akwazi ukuba nobufakazi bokuthi sifikile ulungile nengane le othi ya okusho ukuthi iye yavumelana nabo. Since lobu bufakazi suke senzele ukubusebenzisa ukuthi ingabuyi izokuhlupha isithi wena mama wena gogo uyibuzeleni ngale yandlu. Uyabona nje imali ayitholayo angazi amaphepha ayelukhuza ngaleso nto nje ngibone kufika ilento angasahlangane yalasahlangene naye. Ofwele incwadi iposi Asafiki yena. Kwafwele incwadi. Funda ngaphandle. The state of North Carolina. Itena yazi nje ngasahlangene nje yazi ngasayiphupha nokuphupha. How? Ifika nini ke lena gogo? The state of North Carolina. Okay. Ngalezi insuku nje. Kusho ukuthi manje ukudala yafika. Yabona ukudala yafika? Yebo kuyacala. Yabona idate? Yebo. Isathi ngizoyenzani? Ngizokhuluma nobani? Uzokhuluma nobani? Mhlawumbe senaye qedwe 18 years. Wasena ngamgcina lelo langa vela uhamba. Unganakalanga lutho ni engaxabananga namuntu wavele wahamba nje uhlalaphi? Ungangimazi ukuhlala lapha mina. Awukodwa Nkosi yami. Ngazi lutho. Manje ngisho ngidlula ngakhona angidluli ngesimanga sami umoya wami ngoba ngathi ngidlula khona ngiya khona enilanga ngobuza ukuthi hawu kwenzekani kwagcwala abantu ngafica abafana bawu6 kodwa abakwa L ngangithina ngixoxa shaya isidingo yabona lo abanandaba nje ukuthi uyakhuluma yabona ukuthi mina kusho ukuthi manje ubukulokhoza kwami ingozi ubulawa hamba yochingwa. Yingakho ke gogo mina ngila noma usisebize mina ngiphethe nanansi camera ngithi iwubufakazi bokuthi ube safe uphephe ngoba uma singayikhuluma lento ingekho into ewubufakazi siyiphethe noma ubani engathatha ama chance ngempilo yakho. Angithi ngoba sinalobu bufakazi ke sesinalento ethi ngisho singaye enkantolo siveze lobu bufakazi sinabo akekho vele umuntu oyokuthinta ngenxa yabo. Uma bungekho
omunye umuntu angayizamela noma ngabe yini afuna ukuyizama. Ngalokho ngahambana nengane yakhe ikhulisa yilento. Nonkosi. Ngani ngoba ngikutshela nje ukuthi ngiyabona itayitela ngazi ukuthi ngizingani yakhe ushini lokhu kunini kuvukile. Oh bakithi. Sengihlezi ukumbona nje ingqoka kanje nalo ngilokhu zekuseni. Yebo. Kodwa nje angifuni ukuphuma emaphepheni. Yebo ayicha ngeke uphume emaphepheni. Angifuni angazi empilweni yami. Yebo ma. Ngidala nangengaka 1934. So ma kukhuluma indaba. Wahamba wangakwazisa ngisho sefaka abantu endlini kamama. Ngaphenduka ingane umuntu esenemali owayeselandela abantu abadala amasha abangango babo wakhe. Yini phela kodle imali. Lunzima lona lolu daba ngoba ziyadliwa izinto zabantu kanjena abantu bengazi lutho. Ngangcono kube kuthiwa netayitela likho ngabe sithi mhlawumbe badayiselana manje umuzi udayisa kanjani ngaphandle kwetayitela. Isazocina impela nje itayitela ukuthi ngalibeka ngoba kwakugrinywa lapha kufakwa izinto la. Yes. Mhlambe la phezulu ikhona ngasi. Kodwa lona itayitela la likhona itayitela. Yebo. Ingemvuluphi nilukhuzana yami. Ni wenana nilala nencwadi yala ekhaya umuzi. Yebo ma. Ngikutshela ukuthi ke njengoba ngisho ngithi Mdlane into la kuselukhuzana into esebenza kwa Telkom. Yebo. La kwa Telkom engibona laba bantu lo khono owayephethe ngaleso sikhathi uTelkom umuntu akasekho. Yebo. Wayesehamba eyangali ngasese mina ngingazi. Mhlambe wafika ukukhuluma ke izinto ezivuna yena. Evuna yena. Kanti mina ngangisona isigibha ngazi ngibe isigibhi futhi angisaze in my life. Yeah. Angisaze nje ngiyathanda iqiniso. Yebo. Angisoze namanje ngisho noma ngathola ngisho noma ngamalini angiyifuni imali. Bosho bona umuntu bomenzana babamthengele umuzi namanje njani kwakuyindle enkulu. Yeah. Ine lokhuzana ama outside building awu2. Yo. 6 room ne garage. Sathi sibona la sekudilizwa garage. Hawu adilize ngayo njani hawu. Indlu kantombi wayesidilizwa igarage ngabe kwenze njani. Nkosi yami. Hayi bandla. Awana ngizokwenza ukuthi usehamba ngevene wadayisela ngaso umuntu owaphi. La bana fonte bamazi laba bona laba. Yebo. Laba nje ufuna ukuthi maboze. Sifonele nti siyamfuna sila. Sila yebo. Silinde yena sifuna yena. Azochaza akhuluma manje. Bona umuntu uma enganali iqiniso. Ufana nesigebengu umuntu anganali iqiniso. Kunjalo gogo kunjalo. Ufana nje nomuntu anganali iqiniso awu sigebengu leso phela. Wafika ngithi last year wafika ke last year wathi uzocela ilokhuzana iID. Yeah. Kanti ngwayisi anti uzoyenza but I can't ufuna ukuyenza athi we hamba uyifune babo wakho. Ngize manje nje ngathi nangibheka incwadi hawu umntana wami lo white eshadile lo wahamba wamdivozela Eastern Cape. Hayi la angazi ukuthi bani wamtshela ukuthi hey usedivosile usekhona kodwa. Yeah. Ngifuna kumbona. Ngifuna kumbona shame. Ikuphatha kanjani ke gogo lento yokuthi ubona amandla engane yakho esedliwa nje kanjalo ungazi lutho? Yazi ukuthi ngaqola enhlizweni nami ngathi uNkulunkulu wami impilo yami iphethwe wena. Yes. So lokho bayidla baxoxa benze njani nabo inqova engangithathi ngise ngingakafiki isikhathi ukuthi ngife ngesimanga sami. Hayi balela umnungu ngoba nje ngisho ukuthi kwasekugcwala indlu otsotsi. Yo Nkosi yami. Yeah. Ngikhona ukuthi unini uvukile. Abuka phela ngithi ngifuna ke lapha ngazi kanjani sazo dokhozayo.
Hayi vele usumdala gogo kuselula ukuthi yonke into uyikhumbule ngesikhathi kodwa ngoba kukhona la ekhaya uzokuthola. Sithuka nje sithuswa yileyo nto nje ukuthi khona nje amandla omuntu asengadliwa kalula kanjalo. Kungcobo yazi ukuthi le nto kufanele ukuthi enzani ulungile. Yebo. Wafuna ukuthi ayenze yena la esele. Nami ngisho njalo ngithi Uyabona nje manje engekho la. Iyazi ukuthi mina ngiphethe umuzi ngiphethe ini nakwakhe ngiyahamba kuthiwa nakho kwanja. Yabona nje iyangilimaza. Kuningi. Iyangilimaza. Manje wena salukazi awunamuntu omunye ohlala naye intombazane mhlawumbe ekhulile ke. Hayi lo yafika lo naye lona nikhulume naye nina. Hayi sasikhulume naye ushilo ukuthi akekho lapha. Ulokhuzana. Nangilo wetham. Yabona nje yonke into mina ngiphathele la. Yabona nje kufanele ukuthi yena ayilungise la. Yebo. Uze ngime get rid kuba ngathi yade ngilele phansi mina. 3 days ngilele phansi umkhuhlane. Seyilenge futhi ngilahla phansi futhi. Awubantu. Manje angikwazi umshayela. Angazi ngizocheck ukuthi ukanjani. Ngoba bekungcono kukhona nalona umunye uxolisileke yena. Akekho ke futhi benizokwenza nje ukuphela uxosile uhlala emzini wakhe. Naye ilungile phela unomzi wakhe. Yebo. Ukubo la. We ungaqhamuka lapha ungathi uhlanje. Nangaqhamuka nje qhamuka le ngathi wena hawu. Uma wakhe wasebenza umshane. Ungalaleli. Ungalaleli yabona ngoba nantizwe inkosi ihlonipha ihlona unyoko kuze insuku zakho zana ufune be namagama umzali wakho isho noma ngabe mhlawumbe uvutha ngolapha wena njengengane thoba bese umyekele bese uza kusizozihlisa manje lapha la usukhuluma njengengane naye ngamhlonipha mina amagama ayisiwakhuluma ngizwa nje ngendaba uTithiwa wafayisa ukuthi ngathi inkosi ngigcine sendlule mina ngakhona ngoba ngilimala amazwi kaMntana munjani ayothenga ubaba wakhe wamdivorcele Eastern Cape ubonga ukuthi isigebingu Eastern Cape ngibona sengikuhlana nencwadi lapha ngathi umntana wakhe eshada newahamba isigebingu unjani wamthatha ebona umuntu okholwayo kanti isigebengu engacula lapho ngazosho ukuthi hayi banje yazi yakhola insizwa kanti wema ngihleli yazi ngabe ngibe sensimini ngabe sengisikhathe ngibuya ngasensimini awuyalima gogo awubakithi konje ngesikhathi bona balele ulele kodwa ngiyambona ukuthi uqeda ukuphuma manje ku WhatsApp uqeda nje ukuphuma manje overseas hlala lapha esiturweni ngane yami lapha ya mashu lokhozi phambili umashu nakho la nande for Sisi. Hello. Unjani? Ngiyaphila njani ma? Ngiyaphila uxolo. Sesifikile ekhaya. Sikhuluma nomama. Uyachaza ukuthi usezamile ukulicina itayitela kalitholi kodwa ke lokho akusiyinkinga ngoba uma sifika lapha yana sekuzomela bona basikhombise labi itayitela. Lokho akusikho inkinga. Uyazwe sithetheleko uma umuntu onamahloni, umuntu osabayo, umuntu onovalo nje akwazi ukuqala into not unless ngibe strong.
so manje bengenayo i-support ingakho enqikaqile engazazi ufuna ukwenze njani but uyena umafishayo indaba yengane yakhe. Yes. It's a pity I'm not home, yabona. Yeah, nami ngisho njalo. Ndondazi ngitshela ukuthi hayi ngiyasebenza ngithole extra hours yabo yonke into ngabe ngithi mina befana uyeke yonke into uhambe noma because uyena engazi ukuthi uhlakaniphile and uyakhuluma uyakwazi ukuyimela into. Yeah. Ubona dadewethu vele inhlobo engakhulumi manje ngigcina ngokuthi ngoba bengithi mina iyani noma ngabe kuthiwa alikho itayitela alifuneki okwamanje itayitela. Yes, nami Kufuneka ukuzwakala ukuthi bangene kanjani endlini ukuze bakwazi uku-onisha lendlu kwenzeke. nami lonto bengiyifuna nanokuthi ke sengiyamchazela uma ukuthi isizathu esenza ukuthi siliqophe lolu daba senzela ukuphepha kwakhe. Okwesibili senza ubufakazi bokuthi angeke ngelinye ilanga besitshela okunye namhlanje kusasa bese besho okunye ngoba abantu bayajika. Sifuna into ezophatheka ukuthi lokho abakushoyo ukuthi bangena kanjani endlini yikhona bayokumela ngisho ngathiwa siye enkantolo. Yes manje aka-understandi akayizwa leyo. No, abengenankinga uyayizwa ngoba uyachaza ngendlela yena yachaza ngayo ukuthi wabona kunake nabona nje sekuqhamuka sekudilizwe igaraji wazama ukubuza ukuthi kwenzakalani akekho noyedwa umuntu owake wamnaka. Ilanje lento iyamlimaza ngoba akazi ukuthi bahlala ngayiphi imvume beze behlale emzini wengane yakhe engazi lutho. Ufisa ukuza ukuthi kwakuvunyelwane ngani kwavunyelwana nobani. Yes ngiyamazi uma umuntu ongakwazi ukuyikhulumela isikhathi esiningi yabona ingakho bengifuna kube khona uxolo kodwa-ke uzozama wengane yami ukuthi nabo ubafake imibuzo njengoba sengicazile isitori uma umbona khona lapho ahluleka khona. No, it's fine. Okwami vele kusuke ukuma naye njengomama nje kanje ukuzwa ukuthi ngoba uyabonakala ukuthi iqiniso alibanga ngakubikho ngakubona. So vele impendulo kumele ziphume kumele kubuzwe yimina. Konke okumele kuze kugcine kuthinteka kuzomela kubuzwe yimi ngoba bengisahleli noma ngikhuluma naye ngifuna ukuzwe isethi lakhe cha ngilizwile liyafana naleli olishilo wena osekusela ukuthi ke sihambe ke siyozwa kuba ukuthi bathini yonke imibuzo engifisa ukubabuza yona ngizobabuza yona. Uma kuukuthi futhi bathi bavumelana nompendulo bavumelana ngani bambuzanga ngani ukuthi liphi itayitela lendlu uma kuukuthi kwadayiselwana uma kuukuthi bayarenta barenta kanjani bazi ukuthi ngoba phela umpendulo bona bayamazi abambuzanga ngani ukuthi kukuphi ekhaya. Nanokuthi-ke ngisafuna nokuthi umaye kamasipala ayo-check-a ngoba ngiyazi ukuthi ugesi bayawurobha ngiyazi ukuthi amanzi abawakhokheli. Yabo yonke into ezokwenza ukuthi kudliwe indlu kodwa-ke futhi-ke uma-ke nihambeni ngoba kukude nasekhaya it's just a walking distance ukude useduze lapha ngase-G2 esontweni. No, sifike nemoto sizogibela emotweni bese siyahamba ngoba kubuhlungu ukubona into zengane yakho ithukuthuku zengane yakho zidliwa kalula kanjalo ungazi nokuthi kwenzakalani. Ngisho ngisha isendlini sitetele kule ngane asazi yasho sathi ngisho ikhisti kadadewethu enempahla zakhe ezibiza yilini nonke asashonaphi ngulo mshado ngoba kusasekuseni la no-7 sakungena emsebenzini njobe ngikufonele. No, sisakunankinga kulungile bekukwazisa lokho nje. Okay, thank you. Uthi sekusekuseni ngaliyana usemsebenzini kodwa uyacela ukuthi siyeni siyozwa ukuthi babevumelene nobani beze behlale lapha yana. Uyasho futhi ukuthi ucela ingakuthusi le yokuthi kuqoshwa ngithi sizokuthumelela naye ukuze kube ubufakazi bokuthi lokho abazokusho manje ngeke bekujike ngelinye ilanga. Nanokuthi iyonto esizokwazi ukubaxoxa uma sesifuna ukuthatha umthetho sithi umthetho awudlala indima yabo ubakhiphe lapha endlini. Iyona ke le esizokukhulumela ukuthi sakhuluma nabo bathi engashintshi umuntu namhlanje asho okunye kusasa afike asho okunye. Angiyezwa ngani.
Yes. Imoto ikhona singaya khona sizophinde futhi sibuyise khona la. Oh. Yebo. Kunini ngigqokile phela ningakuwa khona ingane yesikolweni. Oh bakithi. U3 nje okulokhu ngiyavuka. Beka amanzi. Gezi. Sengihlale ngase sengize ngithi mina hey. Hayi. Kwenze ngoba lento iya-rotate kumuntu ngenanga kuzoba wena uzodinga usizo. uzodinga usizo Kunjani? manje mina ngoba ngiphethe umuzi ungabashiya umkhulu wabo nomuzi ongaka bathola nje ubaba wathi ethi uthulungisa ilokhuzana ufuna ukwakha isitezi wasala kanjalo yonke leyo nto abasasho ukuthi mina ngimi amanzi yini nje ugesi yebo manje afuna ukuthi uyibukele ukuthi nenzeka kumuntu cabanga ukuthi nawe kusasa inxiba le ndoda hleka hleka mina nje kusasa bohleka wena ngivula Ungasheshi. So umuntu osibhalela uphesheya overseas uye wasithumela ukuthi asizeni sizoba nenkulumo noma sizocela sihlaleni phansi kunembuzo engifisa ukuyidlulisa engithunywe wuye emayelana nalolu daba angibhalele ngalo noma mayelana nomuzi wala ekhaya. Oh okay, singajabula kakhulu. Sawubona sisi, njani? Ngiyaphila, igama lami nguSteteleko yeso, ngingwaKwaNdlovu Sibonga. Ngicela bengakuthusa abafowethu engihamba nabo sisuka ngaphansi kweSteteleko Limited. Kunosisi overseas, igama lakho uLungile waKwaNcele, osibhalelile wasinika i-address yala, wasinika ne-address yasekhaya kubo. Unembuzo afisa ukuyazi mayelana nomuzi wala ekhaya since netatiyela lingakubona. Engicabanga ukuthi umuzi kadadewabo ngokusho kwakhe. Sihamba noma wakhe osemdala kakhulu ofisayo ukuzizwela agculiseke njengomuntu onobuhlungu ongazi ukuthi kuze kube khona abantu behleli la engazange watshelwa ngaliphi. You understand? So the reason why ngihamba nalabantu bama-Carmelites because umuntu osibhalela overseas asikwazi ukuqhamuka sengizosho into kuyo ukuthi sihlale phansi sakhuluma sathinti nomama emdala engeke azakwazi ukukhumbula okunye. Sekungaba ngendlela yokuthi mhlawumbe kuthiwa ngelinye ilanga wangithenga wena eyintweni obekade sizikhuluma. So esikufisa ukuthi sikwazini ukuhlala phansi abe khona nomama ngoba ukhona emotweni. Sizwe ngoba singathithi umuntu onecala ngokuhlala kwakho la ekhaya. Asazi ukuthi sivumelwano sasitheni. Yikhona ke sila sifisa ukuthi sikuzwe.
kahle kahle amina Okay. engamxhumanisa naye Okay. kuyena engingaxoxa kahle naye yonke into ukuthi wathenga umuzi kubani bathengisanana kanjani bakhokhelana kanjani Okay. mina nje angiboni lutho Oh, okay. uyena lo bhuti lo wangithatha wangibeka Oh, okay. uyena umuntu engingaxhumana naye mina okuningi akukho Awukwazi. Okay. yena engingaxhumana naye kodwa nginalo ulwazi kancane ukuthi wathenga Yes. kubhuti walekhaya Yeah. igama lakhe nginalo ulwazi lakhe kancane Okay. kodwa nje okuningi engingaxhumana naye Okay. ayikho into engingayiphawula kakhulu. Okay. Is it possible mhlawumbe ukuthi sithole noma inamba yakhe ke at least ngoba abavika ngakho lokho kokuthi bona banetatiyela lalomuzi. Benetatiyela lalomuzi nje lisengakubona ilokho kubagunyazayo ukuthi bebuze kuye ukuthi wawuthenga wasethola yiphi iphepha eliyimvumo kuyena ukuthi nansi umuzi usewungowakho since lona itatiyela sengakubona futhi wadayiselana nobani izinto esifisa ukuthi sizizwe kuyena njengoba uchaza nje dadewethu ukuthi cha wena awunalo ulwazi umuntu owaziyo nguye ngiyacela ongcono usiphi inamba yakhe simfonele ngesiza ukuthi uzovuma yini ukukhuluma nathi. Angikholwa ukuthi uzoba nje ngizamnika inamba Okay. kodwa bandla ayikabe angithandanga amakhamera ngiyacabanga umsifika lamakhamera ungonanga ngempela Yeah. ungazi nokuthi uzokufaka kuphi lokho Uyabona yacabanga yes ngiya-understand kodwa uyayi-understanda inkinga engibhekene nayo mina njengomuntu ozomela umuntu ongekho la. 2 ugogo unenkinga yokubuye angakukhumbula izinto zonke okuyena engize naye ngithe ngicela bengivumele bengicelele omunye at least owesithathu ke ongaba noma owesibili ongakozikhona ukuzozwela ugogo. Unfortunately uyena kuphela usiso sasele ngasesayidini lika gogo okuyena umuntu okhathazekile futhi. cela unike inamba Ngicela mama. Ngicela mina ngifuna ngifuna ifona nga 083 5284 5284 198 198. nekomumalo nekomumalo Okay. Sikwabani section kwaje? kaje Okay. ngabukhuluma nami kuphethe igqomo ngoba No, ngendlela it's fine. Just not isizosuka. Ngizama ngithule yena umuntu efanele. Yathula-ke manje.
Do. Ayibambe lo muntu ikhona. Anza. Yeah. Lutho nje akayibambe Sithando. Kodwa ngoba inamba ikhona and uyatholakala nosuzatholakala ngicabanga ukuthi mhlambe Ukhona into abamsebenzini ubhizi ne. Okay. No, fine sizama ukuqhubeka simshayele sibone ukuthi siyamthola yini ngoba esikugwemayo sigcina sigwema ukuthi ungagcini kusuka udlame ngento ibingalungiseka. hayi Ngento ebingalungiseka nanokuthi abacaciseleke abanye ukuthi kwenzakalani ukuze naye ezohlala ekhululekile ungabikho inhliziyo ezibambile ezibuhlungu ukuthi kwenzakalani kwasekuqaleni. hayi kona wathengisalana nobhuti engazothi walekhaya bathengisalana nje impela baze banikana ngisho nemoto nemali phezulu lokho ngangikhona kodwa angaze ngisayinile uzulu. Yes. Kodwa nizoxoxisana naye. Okay, nokulungile siyabonga kakhulu sisi. Ngingahamba. Yebo sisizuma Ngizomtshela naye. Okay. Ngizomazisa ngimfonela nami eceleni bengamfoni. Okay. Ngimfonela ukuthi No, it's fine. Ngiyabonga kakhulu yes. All right. Yo, afuko kukushisa ngaphakathi. Uthi badayiselana nobhuti okuwuye uThu Nicholas. Ubhuti igama lakhe. Badayiselana umuzi baze banikana nemoto ngaphezulu. Ngibuza ukuthi ke mina yena wawuthenga kanjani umuzi ungenali itatela. Ngoba itatela lisengakithi nje. Thu Nicholas ungakanqumali isibongo. Uthi ke akanakho okuningi angaphendula futhi akazi ukuthi angaphendula thini. Kodwa akwaziyo nje ukuthi kwathengiselwana ilokho kuphelela lapho ukuthi unabuphi ubufakazi bokuthi wathenga akazi. So wasesinika izinamba ukuthi singamfonela kuyo. Sizamile ukumfonela sisesegeyithini. Okay. Sawubona bhuti. Uyaphila mfethu? Ukhuluma noStetelegu ngakwaNdlovu Sibongo. Ngisuka phansi kweStetelegu Media bhuti wami. Sibhalelwe ulungile. Uyangezwa mfethu? Yeah, ngikuzwa kahle. Oh, okay. Sibhalelwe ulungile wakwaNxele Isibongo. Odabeni oluthinta wena njengomnikazi womuzo wawuthenga kwaG nomndeni wakhe. Wawuthenga endaweni kwaJila kwaMashu kwaG. Yes, so yena udadewabo walosiso kwakuwuye umuzo wakhe. Ubese sicela ukuthi ngoba yena uoverseas akakwazi ukuzozikhulumela noma ukuzoyizwela imibuzo. Manje ukhathazekile ngoma wakhe ongazi ukuthi kuze kube nabantu abahlalayo emzini wengane yakhe kwenzakalani. Okay. Okay. Ulungile ngakwaNxele ophesheya kwezilwandle. Nxele noma wakwaNcutshwana. Unxele. UngwakaNxele bewangaNxele bhuti. Badivorce. Lokhuluma naye lobuza kuyena eceleni. Umama wakhe. Umagaba. Umama kalungile. Ngikhulume naye phela umakalungile sesi. Inkinga umama usemdala kakhulu. Ngikhulumisa naye ngimzwile ukuthi uyaphendula sesi ngikhulumisa naye inkosazana. Yini into ekhuluma kakhulu? Angithi ngoba uyamuzwa ke uyayizwela mfethu ukuthi uthini? No,
kusho ukuthi uyezwa ngoba uyamuzwa ukuthi uyakwazi ukukhuluma eceleni mama Teteleko but-ke ayikho inkinga since engafuni ukukhuluma nami and futhi uyasho wena uthi umuzi wathengwa kusho ukuthi enani awe uthi cha sizwa manje sikuzwa manje ukuthi kuthiwa wawuthenga sizwe ngosise simfice ngaphakathi. So makunjalo kusho ukuthi uyabona ukuthi into eclean. You guys need to consult a lawyer, you understand? Because lowo muzi lowo ngiyathuka mangabe kukhuluma unxele ekubeni umuzi awubiza unxele. You understand? Even umntwana owathengisa umuzi umuntu oma wakhe loyana owaziwayo around lapho kaji. So ngiyathuka namhlanje mangabe sekhona umuntu ongakwazi ukukhuluma nomuntu athola ukuthi unenkinga naye aqhamuke seqhamuka nemedia. That was so unfair into enenzeni lezo ingane ukuthi ngiqhamuke senizoyivideo right. So it means there's something wrong nje kwasekuqaleni ukuthi iqhamuke seqhamuka nemedia engazange umuntu akhulume nomuntu eceleni and then amuzwe lowo muntu uthi uarrogant kangakanani uyamlalela yini. You understand? And then when you find it ukuthi lowo muntu lowo uyisilwane then you come with the media. Lento eniyenzile nje ngifuna ukamama even kwawena sis uyangithusa ukuthi how professional is that media like ngoba uyambona lo khuluma ngayo akakaze akhulume namuntu uqhamuke seqhamuka kusho ukuthi yena into yoglama lento eniyenzayo. Okay ngimaye bhuti ngicela ukubuyela emumva kancane bathi they did try ukuthi bekhulume nabantu ababebabona bebhidliza igarage and no one answered. Lalela sis lalela ke thela ngilalela akekho umuntu futhi ke ethi ubani yena lowo ukhuluma ngani sis? Ngikhuluma ayenzi no sis ngicela ukukhuluma nje nawe nje ngoba nawe uyazi ukuthi akekho umuntu ofuna ukuphashelwa ngemedia umuntu ofuna ukufika ukukhulunywe naye. So uyangithusa mawukuthi yena uyakwazi ukuthi umuzi wathengwa and abantu balapho bonke bayamazi umnikazi womuzi bayamazi nomfana wakubo kwalowo muzi. Okay bhuti ngicela ukubuza lo mbuzo ke bese ngikiya kuqhubeka ukukhuluma. Kwenzeka kanjani ukuthi uma uthi wena bayamazi umnikazi womuzi kwenzeka kanjani ukuthi itatiyela abakwanxele bebe nalo lo muzi kodwa wena ube uthengile lingekho ngakuwena? Abakanxele banetayitela. Yes. Itayitela lihlezi kummeli uyangithusa mawusho kanjalo. Uyazi ke ake ngibeke esithombeni kanje wesisi. Do you know ukuthi kunabantu abakwazi ukuhamba beyobheka izindlu zabantu abashonile bese behamba beya kubameli bashintshe amagama ongilalela ngiyabona nje weshonile nje they will make sure no ngiyafanekisela la incident ekwazi ukwenzeka sisi ongilalela bayakwazi abantu ukuya kubameli abathile bababhalele ukuthi yena umuntu une-lease agreement and imizi engaphansi kwemiliyoni abantu bayakwazi ukuyishintsha i-ownership without ukuconsultana nosars. So leyo nje ngiyayazi sisikhululeka nje anginafiye mina lowo mama mayifuna ukukhuluma nami akakhulumi nami kwi-media because mina angicabene namuntu umuntu oqala umusa ku-media umuntu osukune-problem naye. So it means yabonje lapho ngisebengibonisile ukuthi ibona bayi-problem ngizoqala-ke ngiyikhulume lento nabantu aba-relevant abantu abamaziyo umpendulo okuyina ngane yalo mama lo okumnikazi womuzi lo nxele lo ohlala naye nje sithi kanjalo but ngiyacela ngingayishukumezi lezo ngane zabantu because ngizofesane ngiye enkantolo ngisho ukuthi nenzani kulowo muzi. Akekho umuntu lalela so ngiyacela-ke Teteleko sisi ukuthi yena stay away kuleyo into mntakama okwamanje labo bantu basort out inkinga zabo nomuntu oconcern bangayenzi lento abayenza ngey'ngane zabantu. Yabo ibuhlungu lento eniyenza ngey'ngane zabantu lapho. I don't know whether ziyanitshenda lezo ngane lezo ngiyigadisile lapho ngoba zi-desperate nibukisa ngazo lezo ngane. Kwamina I don't find it hard ukuthi ena ngiyikhokhise because ngibona ukuthi zixakekile nina nizoyishutha. Sengakhuluma wena uzoyishutha sisi lowo muntu lowo uyazi ukuthi umuntu wakhe umuzi akahlali kuwona. Akakho mina according to ayithula sisi thula awusavumi phela manje ukuthi ngikhulume sengilokhu ngilalele wena kodwa awufuni ukuzwa isayidi lami elizela ngenza ukuthi ngizwe ukuthi bekuthiweni ngesikhathi ngicommunicate nabo. Ngicela ukulalela ke. Okay ithi into they tried ukuthi bakhulume nani the time bebona kubhidlizwa igarage and akekho umuntu owakhombisa ukulalela noma ukufuna ukuzwa ukuthi yini laba ayifuna ukuyikhuluma but bathola ukudeleleka.
Okay. Uthe uba igama kanje? Ngithe nguSteteleka igama. Uthe uSteteleka uMinja. Yes. Yes, uba igama ke wena. Igama lami vele nalo ngiuSteteleka. Wayicamba okay. Lalela ke nkosazana. Wena mawungafika kwakho, mangafika mina ngibhidliza something. Ngikhulume nani sengayinsethe leyo nto. Ngiyabuza nje sisi mhlawumbe nje nibhidliza igate. 1 minute remaining. Obashile ekhaya abasebenzayo ungathini wena? Uthi yena she was asking for umuntu okuyena obanike imvumo ukuthi bekwazi ukuze begcine bebhidliza. Mfisi mina ngithi Setele kusebenzisa umqondo mntakamama. Ngithi mina kini. Umiswa nje kini abantu obashiye kini kuthiwa kade bemiswa umuntu wena ungabathatha kanjani leyo nto leyo? Wafika yena kukhona kokuqondana abaqondana nakho baqondana lenkathi kusigaraje. Yes, sokuqala lokho. Baqondana okokuqala baqondana lenkathi kusigaraje. Baphinde lebona nje for the first time bezobheka bafica kusigaraje. Bahamba banyamalala. Babuya futhi bafica kungekho umuntu. Seteleko. Ngisacela ukukhuluma nabantu abaconcern wena ukuphume kulindaba. Ngiyozwa ngabo mina. Ukube bebedinga ukukhuluma nawe ngingekho. Please load airtime. Nemali airtime. Nokho ngizoyithenga ngala. Yes. Ungathenga indlu uneminyaka emingaka, wayithenga iminyaka emingaka. Ungathenga indlu umuntu une 18 eholini behola eholi imali kama wakhe. Kukhona ngase yabona ikhona ifile lapha. Ngizobheka shine incwadi yalapha ecourt. Sorry. Uyadelela. Adeleli. Cela ukuthengela ngapha cause leyo amaningi kunalawo wangala. Ngicela umvule lapho umshazi nesitele singalapho gogo. Yebo bhuti. Yeah, Ngicela singaphakamiselani imoya mfowethu ngoba no Seteleko wena mntakama wrong. Yabona nje ukutshela iqiniso. Wena wenzise komuntu oyisihlobo nalowo mama oyisigebengu. So kusho ukuthi yena abantu mabe nabantu ababaziyo abakwi-media bayakwazi ukushow off ngezingane zabantu. Yabo manje into engiphethe kabi ukuthi ngibukise ngezingane zabantu. Ngiyazihlonipha lezo ngane. Nibukise ngazo ngamakhamera. So wena uklama wamakhamera ukusho uNkulunkulu ngoba nakho nje akubusisa ngokuthi ube kwi-media uyashow off mntakama. Awukwazi ukukhuluma wena indlela owenze ngakhona kusho ukuthi nawe u-involve ekhlokuzeni kwemizi yabantu. Ngiba involved kanjani ngoba all I was trying to do mabhuti uma unganginika ithuba lokuthi ngikhulume. Okay. All I was trying to do was to find iside lakho le story ukuthi wena ngamakhamera Seteleko. Yazi bhuti wami ngisacela ungilalela. No ngisengisholo lokho usulifind ngamakhamera awukwazi ukuthatha ucingo uthi sicela ke simithe sikhulume. Cha, kufanele ukhama ngamakhamera wena. Usuwenzile idamage already Seteleko ugishime wayongena ezinganeni zabantu ubonisa ukuhlupheka kwezingane zabantu. You understand? Usengibukisile already. I think no Seteleko akesenze kanje mntama. Ngicela ungisendela ama details wakho agcwele. Kufanele sibe nendlela sobonana ngayo mina nawe. Okay, number 1 ke la. Together nalowo mama wakho lowo ongafuni ukukhuluma nabantu, owagcine ekhulume nabantu ethi umise umuzi womuntu ukuthi lingabhidlisi igarage. Osebuya namhlanje sebuya noklama bamakhamera. Uyazi ukuthi lo mama uyena umuntu okhulisa umpendulo lo owena okhuluma ngaye. That's the lalela uyayibona ukuthi wena wazi elotha utshelwa. Uthi wena utshela mina ngento oyaziyo namhlanje. Awungitsheli ngento oyizwa ngayo lo mama. Ngikhuluma ngento engiyizwe ngesikhathi kade ngenza research. Usuyamazi manje umpendulo. Wena uthena kwakho umuntu. Wena usuwazi umpendulo manje. Uyayibona ukuthi expose kwa wena Julo lokho. Webhudi. Ngabe khulisa umpendulo lo mama.
ushulwe yini ukukhuluma noMpendulo before eze kumina? Angithi uMpendulo kuthiwa wathutha ekhaya ngesikhathi kade beyosayina enkantolo emsayinela ukuthi he is over 18 years. We Nkosi yami. Uyayazi ingane yakhe lo mama. Angithi uthi ikhulisile leyo ngane. Akasashonile manje uma kaMpendulo. Sekukhona lo mama sekuyena okhulisa uMpendulo. Angithi ngesikhathi eshona uma kaMpendulo kwasala ugogo kwawuyena umuntu omkhulisayo othe uMpendulo esena 18 years wase sephoqele ukuthi akahambe yomsayinela zonke izinto ngoba useyakwazi ukuthi azenzele yena afuna ukukwenza. Ilapho uMpendulo wadecide ukuthatha isinqumo wahamba ekhaya. Manje ukuthusa abazali ilokho kokuthi noma ukuthusa ugogo okuyena umuntu owasala wabheka yonke into emva kokushona kwama wakhe. Lokho kokuthi wafica abantu sebekhona mebuza wangathola a relevant answer noma a relevant person ukuthi akwazi ukukhuluma naye. Wase sethi oy Nkosi Jesu. Into ishoyo mpela kwawena wenzisa umuntu othatha amasayiti wena it's not about ukulalela wena uvele ufike usucontrudile into wrong yazi ukube bengicontrudile was going to publish udaba lune site elilodwa lingekho elakho isayidi uzobukisa wena ngengane zabantu ukusile already uyayazisa bhuti wami yazi show off uyayazisa shem ngoba ukube ukushofa lokho kwenzile ngengane zabantu together nalowo mama lo ufike naye uMpendulo unoma khule phambi kwabo lapho abazi yonke into abakhule phambi kwabo noma bakubo sesikhuluma ke njengamanje akhule phambi kwabo noma abakubo ake sikhulume ngaleyo lokho is fine. Okusho ukuthi bhuti wami the way wena overprotective ngakhona ozivikela ngakhona it shows ukuthi there is something dirty oyenzile wena you are trying to hide amabibi wakho that's why ulwa nakangaka. Mina I was not trying ukuthi ngilwe nawe all I was doing was to hear inside le story from wena ukuthi kwenzakaleni kuze kube usuthola umuzi uthole kanjani. The thing engiyitholile ngagcina sengiyithola kubantu bengibafice ngaphakathi not ukube bengilithathile isayidi I was going to publish udaba lo hlangothi olulodwa not try to find ukuthi wena ukuphi ngingakhuluma kanjani futhi nomuntu okuyena alright okuthiwa lo muzi usungakuyena makuukuthi kukhona okuthile navumelana ngakho ngoba abakwanxele bakhala ngelokuthi itayitiyela lingakubona makuukuthi nadayiselana kanjani itatiyela likubo na. Zicimile. Icishe. Uyena uyicimile I think. Uyena icishe. Yes. Ayinoxolile lobamba nangezandla. Isigebengu. Uthi abantu abaseceleni kwakhe. Khona lo muzi la. Khona bayade hlala khona la. Wayesehlala khona. Ofensi ukuthi bangixoxe bathi hey uhamba thenga isinkwa sidle ebume. Uyatshela indoda. Hello. Njani? Ngiyaphila. Cela ukhuluma noNicholas. Uyena sesi. Oh, okay. Ukuthi ngisuke nganqamuka senqamukelana ngingasakazi ukuthi ngigcine ungizwa kuphi wangangizwa kuphi. No, hayi ungaqhubeka nje ukhulume ngizolalela sesi. Okay. Ukube mina sitetele kube sengilithathile uhlangothi. Ayiyekele leyo sisi, iyekele asikhulume way forward, iyekele lokho ukwenzile vele ngeke usakwazi ukukushintsha. Okay ke, kulungile. The only thing is ebesifisa ukuyazi leyo ukuthi noma bebefisa ukuyazi bona njengomndeni wakwaNxele ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuzi wengane yakhe uma ugcine sekuthiwa ownwa wuwe ekubeni itayitela lingakuyena. 2 isibongo okhuluma ngaso ilawa yeganele khona owayesedivorceile nomkhwenyana wakhe ngesikhathi eshona. Sisi
ngicela ukusho kanje ayikho into ongayikhuluma ne-third person. You understand? Wena ukhuluma on behalf of umama useceleni kwakho. Ngithemba yonke lento okhuluma ngayo kumina nje ayikakenzi sense until lo mama lowo afike nompendulo la ilo mama la ukhulunywa. Then ngingayilalela ke le khulunywa wena ngamakhamera. Inkinga ngithi usisi wakhe ukhala umntana wakhe umama mncane kaMpendulo ukhala ngelokuthi yena she is not around iSouth Africa as umuntu ongaphekezela umama. Lalela ke sisi akenze usuku lo sisi mawukuthi wase South Africa akenze usuku lo sisi hayi wena uma wena kule mawufuna lalela sitheleyo mawukuthi umama lo ufuna ukulalela something akafike nompendulo ngisho ngakuthiwa after 10 years ikhulunywe leyo into leyo ngobe ngisazoyilalela. Oh yeah, ngiyabonga mama. Okay, hayi kulungile webhuti kodwa it shows ukuthi you are hiding something. That's why ungafuni nanokukhuluma okusho ukuthi there is something dodgy when you did ngethenini uzuthole lo muzi. Yingakho you want ukuthi ukhulume nesalukazi ngoba singeke size sikwazi vele ukuyikhulumela. Okay. Akafuni lo muntu ukukhuluma because he knows ukuthi kunento ayenza ukuze uthole lo muzi. Uthi ufuna kufike umpendulo afike nawe nizokwazi ukuthi nikhulume naye ingekho imedia ngoba yena ngeke aze akwazi ukukhuluma ikhona yona. Asazi ukuthi yini le afusa kuyenza noma azobe efuna ukuyisho entsha angayishongo namhlanje asazi uyena umuntu owaziyo ukuthi yini. Okwesibili uke wazama ukuthi athi ufuna ukuhlangana nathi noma ukuhlangana nami ezokhuluma nami kodwa akasabuyeli futhi kuleyo sekafika nento entsha ukuze manje ayivale leyo ukuthi akwazi ukukhuluma nathi ukuthi babevumelane ngani nompendulo asazi. Usethi ke yena kunabantu abaziyo ukuthi lo muzi ungaphansi kwaMpendulo futhi abamaziyo uMpendulo angazi ukuthi umuphi umuntu ongasho umuntu ongazi ingane angazange wayikhulisa ubani yedelela lo muntu isigebengu kodwa lesi engiyibonayo. This guy kunento ayenza edoji ngokuthi aze awuthole lo muzi. So itatiyela alikho ngakuyena. Leyo tatiyela uyayishintsha inkulumo zakhe ziba u2. Qale wathi itatiyela likubameli. Uthesuka lapho wathi uyazi yini itatiyela ekho ukuthi kuyenzeka ukuthi uhambe uyoshintsha. Uyayizwa leyo nto? Itatiyela ulishintshe kakhulukazi lo muntu osewashona okusho ukuthi iyona nto ke abayenza bona. Sizamile ke nathi ukwenza okungangamandla ethu asimtholanga wahlalisa abantu la sho ukuthi wathenga wahlalisa abantu mhlawumbe uyarentisa sazi uyazinqenela ke futhi naye ukuthi ayiphumele obala ngoba engafuni nje ukuphumela obala ke adilizelani igarage ayisekho ke into esingayenza sekudiliza igarage kwakwenze njani wayengasena ummeli ozomlwela nompendulo garage lakhiwe ipendiwe no besters kwathuthwa besters inokugebengu lento yeso kakhulu okay kulungileni silungeleni ukubuyela emumva ngicela ungithathele le view le umlapho ungithathele nje le view yalo muzi lo noma ingeke izivele kahle but ungithathele yona bese siyahamba manje abafuna ukuvula lapha esangweni ngeke beze bevule futhi silibonile ke mbukela udaba lapho ngasekhaya olungaphelanga noma olungaphethanga neze kahle namhlanje besikwa F kwaNcele isibongo siye kumama osekhulile kakhulu okhala ngelokuthi wayenendodakazi indodakazi yakhe yadlula emhlabeni inomuzi ithemi sidlulile emhlabeni inomuzi ube esebona kunabantu abahleli khona engazi ukuthi bahleli ngaliphi ngoba itatiyela lalingakuyena
nangokundodakazi wakhe eshiya undodana emhlabeni okugama lakhe uMpendulo othe uma eqala ethola zonke izimali ezayisetshenzelwe uma wakhe esena 18 wase se decide ukuthi ufuna ukuhamba ekhaya kungonakaleli lutho kusho ukuthi ke wathi mebona imali wase sebona ukuthi ingcono adle phansi wahamba uma ehamba kunezinye zeinqumo ezingezinhle ayithathile asazi ukuthi wadayiselana kanjani nabantu noma noNicholas wakwanxumalo okuyena esizamile ukuthi sifuna ukumthola wazibonela lapho umbukele lapho ngasekhaya ukuthi akafunanga neze ukukhuluma nathi ngoba esibaficile phakathi ekhaya bakhombisa ukuthi bangabantu abashiwa wuye khona sazi noma umndeni wakhe noma abantu abaqashile khona akukho abasinikeze khona sizamile ukukhuluma naye uNicholas ngoba sike saye eqaleni sithi siyofuna khona sithi siyomfuna ukukhuluma naye noma ukuyocela imvume yokukhuluma ngoba singenayo inamba yokumshayela kodwa asikwazanga ukuphumula ngoba sificanga umuntu saphinde sabuyela ke namhlanje umama futhi ubengayile ngokuyolwa ubeyocela usizo noma efuna ukuqonda ukuthi kwenzakalani ngomuzi wendodakazi yakhe usiso kuyo sibhalele uoverseas okuyena ongakwazanga ukuthi ayiyele yena mathupha owenza yonke lento noma owabhalela thina ngoba efisa kuma wakhe uthola ukuthula ekhathazekile ngefa lomntanakhe ukuthi kwenzakaleni ngalo sisamile ukuthola sikhuluma nayo Nicholas wakhombise umuntu ozidefenda kakhulu umbuzo wokuqala kumele uyibuze wona uyidefenda kanjani kangaka uma kungekho okurong akwenzile mina njengositetelegu uma kungekho kurong engikwenzile angisiboni isizathu sokuthi ngingayidefenda ngikhulume ngize ngiqekethe ngizokufikela egcineni kodwa ingekho into errong engiyenzile uxoba izinkulumo khona nenkulumo yakhe ngiyibambile yokuqala ukuthi uyazi yini isitetelegu ukuthi kuyenzeka uma umuntu engasekho emhlabeni washiya iproperty noma washiya umuzi uyashintsheka leyo nto itatiyela kube ngenye indlela noma kuthiwa isi-owner womunye umuntu okukhomba ukuthi yona nto wayenza yena ngoba uthi itatiyela lisebamelini kubapha amameli itatiyela sinalo thina kwaNcele noma belise ekhaya kwaNcele kumama wendodakazi noma kumama okuyena ozala untombazane lo uthengile umuzi uma ethi wadayiselana noMpendulo okuyena umzukulu kaGogo wadayiselana naye kanjani ibaphi futhi laba bantu athi yena bayamaza uMpendulo noma bayalwazi lonke udaba wako wakhuluma nabo ngesikhathi kade kudayiselwana bavumelana ibaphi labo bantu kuthiwa umndeni wakhe ngoba uMpendulo washiwa uma wakhe na 10 years wamshiya kuGogo kwaNcele wakhuliswa nguye until azabe na 18 adecide ukuphuma ayibonele njengoba wathi masephuma wayibonela wangaphinde wabuye ekhaya kodwa wonke ama documents kama wakhe asala kuGogo ngoba even i death certificate ikuye uGogo yonke into kwa ID yakhe umama kuGogo uyena muphi ke lo muntu osazi kakhulu ngomama kaMpendulo ukudlula uma wakhe omzalayo elibhlungu lolu daba libhlungu kubona umuntu omdala ekhathazekile and ngiyambona iphushelela lento yokuthi cha Setelegu thatha ifoni uyinike yena umama ufuna ukukhulumani nomama ngoba ubeshilo kusuka ukuthi yena akakwazi ukukhuluma nosesilungile kuyena osibhalele ushilo ukuthi uma wakhe akakwazi ukukhuluma yingakho ecela thina ukuthi simphekezele ukuze simkhulumele ngoba vele umuntu ongasakwazi ukukhuluma usemdala kakhulu okukodwa nje bekufunwa uGogo ukuthi athole ukuthula athola amaqiniso ukuthi kwenzakaleni bahleli ngayiphi imvume bavumelana nobani ukuze behlale khona ekhaya engicabanga ukuthi nanoma ngabe imuphi umzali uyafisa ukwazi ngezinto zengane yakhe ukuthi kwenzakaleni ngoba uyasho ukuthi ubengayini ukuyobaphuca but ufisa ukwazi ukuthi nadayiselana kanjani ngoba itatiyela lingakumina nje odabeni namhlanje asimtholanga ummangalelwa kodwa ummangali sikwazile ukuhamba naye safika kwammangalelwa kodwa sangamthola wangavuma futhi ukukhuluma nathi asazi ukuthi sinyathelo zini azoyithatha emva kwala ngoba ubukeke umuntu onenkani ongafuni futhi ukumlalela omunye umuntu okwaziyo futhi ukutshela umuntu ukuthi wena vele sengiyakubona ukuthi uthathile isayidi ulithatha kanjani usiteteleki isayidi ekubene zokunikeza ithuba lokuthi na ukwazi ukuyiphendulela
Ibhlungu lento eyenzakalayo kakhulukazi uma kusuke kubangwa ifa lomuntu ongasekho ngoba umpendulo sizamile ukumthola asimtholi ndawo asazi futhi ukuthi singamtholaphi njengomuntu okuyena okumele asihlahlele indlela eyaphambili noma kube uye owenza into ewumehluko. Okokuqala nje uthi ubhuti udinga umpendulo nogogo bezohlala phansi bobabili bekhuluma. Ugogo nje ushilo wathi uyasaba ukuya yedwa kulo wamuzi, yingakho becela ukuthi simphekezele, yingoba uyasaba ukuziyela yedwa. Namhlanje kudaba liphele kanjalo mbukeli, sisuke kwa F saya kwa G, safike safuna ukungonyuluka kwangenzeka ngendlela esijwayele ukubona ngayo, kodwa ke ayipheli la. Thina Sitetelekhu sinenkani embi futhi sisazophinde silandelele lolu daba kuyoze kuyofika egcineni ukuthi ibuphi ubugebengu okwenzeka ngesikhathi kudesona umuzi ukuthi iziphi ivumelano ezabakhona sizokufuna size sikuthole. Nawe ke lapho ngasekhaya uma unenkinga ungabe ufisa ukusibikela yona, shona ku Facebook ufike usibhalele, usearch nje Sitetelekhu Media page, ungene ku inbox ufike ubhale udaba lwakho kabanzi, ungakhohlwa phela ukushiya inamba yakho. Bese uthi uma ungena ngaso sonke isikhathi ku Sitetelekhu Media ku YouTube uchofoze usubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma sikuphakela udaba ube ngowokuqala ukubona. Mina Sitetelekhu intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti, sengizosho njalo futhi ngithi umnandi usawubona, ubhlungu usala kahle. Ngibuyele emumva kancane ku-episode yethu yokugcina ye-episode 8. Ngicela ukudlulisa ukubonga ngakho konke enisenzele khona noma enikwenzile mayelana nodaba lukaXoliswa. Siyabonga, izandla zedlula ikhanda, kodwa ayipheli lapho ngoba sesiwutholile umkhondo kama wakhe ukuthi ukuphi nendawo asazi noma yiwo noma kiwo. Sizowulandelela njengeSitetelekhu Media size kuyaba sifike egcineni, kodwa okubuhlungu angeke sisakwazi ukumbuyisela kuyo uma wakhe ngesimo sokuthi siwakhombisa ukuthi akazi amthande kwasekuqaleni. Okwami nawe kuphelela lapha namhlanje, asihlanganeni futhi ngokuzayo.